Sanibonani, sanibonani egrupini ebizwa kwakhanya nakuwe sihlaziya amaphupho ngokhona. Bafethu, injongo yethu ukuthi nikhanyiseleke ngokusha. Ningagcini ngokukhanyiseleka nje ngokusha, kodwa niphinde nibone iy'mpilo zenu ziya phambili through izincazelo zenu. Ukuthi hayi makunje ufuna wena ukuthuthukisa izinto, mangabe kuso ufuna ukuthi wena ulungise izinto. Manje-ke bafowethu, ngicela nilike la egrupini, ngicela ukuthi nilike, nikhomente, nibe active nami nizobona, nizochaza. Akekho umuntu bafethu engingeke ngimchazele because chaza amaphupho ngiyaku-enjoya futhi ngithanda and kuyisipho sami and angichazi. Please commentani, ngiyabonga.